awuyendi amahlandla hayi into zabelungu zithi nina kodwa abantu kokugcina into zabelungu impela ikhomba ukuba nenkani awu abelungu baqhathwa waphi labelungu labo abazali bami ngicela ningixolele mina ngizwile ukuthi uhlale njengosiyana angeke ngiphinde mina ngitshontshe isibongo ngizwile ukuthi uhlale njengosiyana angeke ngiphinde mina ngitshontshe isibongo ngaboshwa mina Chile ngaboshwa ngaboshwa chile ngaboshwa mina chile ngaboshwa chile uthi yami ngibonisa sami izithando sami izithando sami ngisithandayo mina kudala sagcinana uthi yami ngibonisa sami izithando sami izithando sami ngisithandayo mina kudala sagcinana awoshwa mina chile ngaboshwa kunjalo usunjalo kunjalo uthenga ithikithi khuphuka ngezambuzo asazi noma wafika wamthola wadla imali sezwa ngawo ukuthi asazi wadla imali asazi noma wamthola ithikithi elibhala ukuthi amavikela ambuso angazi ngempela ukuthi ngenteni ngempela ngiyacela ngani zakuthi uthumane ekhompyutha ithikithi lapha eShoprite eUSA eCheckers ufike uthenga elibhala ukuthi amavikela ambuso siyayithatha lento yethu asazi wadla imali asazi noma wafika wamthola futhi ngiyoke ngizwe mina ntombazane ngicela unqake inhliziyo unini kodwa ngizula ngifuna lolu thando awuzwele wena Bawungakhathanga ngeke usho kanje ngiyakubi inhliziyo yami ngathola kunjalo 200 200 nje ngomgqibelo bese sihlangana khona kodwa mangakuthenga ngithikithi ngempela angazi noma uyathanda nokwabona amavikela ngiyakutshela kodwa uma sekufika amavikela mbuso mfowethu suka sekufike ngize khulile